ibhibha unempi uthi ngiyoyiphindiselela nini. Hallelujah. Lento yokungabi na Jesu yenza ukuthi abantu bafe, umuntu abulawe enga. Uhlala noDavid, udla noDavid, ulala noDavid, kanti uthi David uyolahla nini bese ngiyayiphindiselela. Hallelujah. uAthofeli umkhulu kaBathsheba, uBathsheba lo uDavid alala naye. Hallelujah. Ngesikhathi esempini uUriya ehambe empini engaphuma empini, ngoba mawungekho khoneni kaNkulunkulu kunezinto ozenzayo. Ungabi bikho kwipresence kaNkulunkulu yenza ukuthi wenze izinto ezisinaks, wenza izinto ezokuhlekanisa nabantu. Lithi iBhayibheli akayanga empini, kodwa wahamba wathi esemphemeni ehamba ezula, ehamba evathaza. Uhamba uvathaza wonke amadoda asempini, yena uhamba evathaza. Ungabi bikho noNkulunkulu kwenza ukuthi wenze izinto ezibhedayo. Hallelujah. Wahlala-ke nalomuntu uAthofeli ediniwe neenga ngoba walala nomzukulu wakhe uBathsheba. Udiniwe, uhlala naye, usondela naye for 9 years. Kanti inhliziyo imbi. Uyolahla nini ngiyiphindiselele. Hallelujah. Uthola ukuthi nalento konke emhluphayo akakaze ayinike isikhathi ezwisayidi lalomuntu afuna ukuyiphindiselela kuyena. Hallelujah. Phila neenga, hlala neenga, thandaza neenga, udla neenga, ululeka neenga. Ayikho into ayingayenzi kanti uyenza into kuyenga. Hallelujah. Ukuba neenga kuzokwenza ukuthi uzokuklanisa nabantu angabe bakusiza. Hallelujah. Umuntu oneenga wenza sure ukuthi uyayiziba into eyiqiniso. Wathi lazama iqiniso uqhamuka wenza sure ukuthi uyayiziba lento eyiqiniso, sengathi angasayida nento engamanga ngoba yakhelile lento ngaphakathi kuyena. Igcwele intukuthelo ngaphakathi kuye. Hallelujah. Umuntu onentukuthelo akaphumeleli, uhleli njalo egqilazekile, akakwazi ukukhuleka, akakwazi ukukhuluphala, akakwazi ukuvuleleka, inhliziyo ihlezi ibophile. Hallelujah. Omunye usawubheka umsebenzi owubheka ofuna ngeke azothola akathakathiwe, une-silent anger ngaphakathi. Ufuna alungise inhliziyo yakhe, kufuna alungise ubudlelwane bakhe. Akakwazi ukumlungisa ngoba ufuna ukuyiphindiselela. Hallelujah. For 9 years hlezi noDavid. La asifunda khona uverse number 1 uAthofeli uthi lento yenzeke manje, iyaphuthuma lento, something is urgent here. Kufanele lento yenzeke manje. Umuntu oneenga into sengathi ngayenza manje, akacabanga, akanaso isikhathi sokucabanga, akanaso isikhathi sakusasa, sengathi yonke into ingenzeka manje. Akanawo umoya wokulinda, akanawo umoya wokuyithiba, akanawo umoya wokuyikhuza, sengathi into ingenzeka manje. Hallelujah. Ikhonto ephuthumayo athi manje, kanti kunegama lisebenzisayo uthi I will. Umuntu oneenga into iphenduka ibe ngaye, noma kungaxoxa noma engenza isitori kodwa yonke lento uzoyishintsha ibe ngaye. Sengathi ngawuyena qala, ngingasefa wena qala, uyena obalekile qala, uyena sengathi anganika uxolo qala, akacabangi into abanye abantu bayaphila bayidinga uxolo. Sengathi yonke into it's about him, it's about her, yonke into ngaye. Qala phansi verse 1. uAthofeli, yes. Uya uAbsalom uthi weAbsalom angikhethe manje. Hayi umuntu oyedwa, hayi abantu ababili, hayi abantu
kodwa ngikhetha abantu aba 1200. Hallelujah. Lento ayenzeke manje, lento ayingenzeki kusasa, kodwa into ephuthumayo kufanele ngiyenze manje. Hallelujah. Yonke into umuntu nje onenga uyicabangela yena, futhi noma icabangela yena sengathi into nje ingabe iphuthuma nje ingaye. Mangikhethe manje, yes. Yeah, verse 1 kuphela. Verse 1 kuphela ungayi 2. Athofeli futhi awuphindi verse 1. U-Athofeli wathi futhi u-Absalom, mangikhethe manje, underline leli gama I will. Yonke into ingaye noma kudunyiswa sengathi yonke into ingangaye sengathi ngawuyena wenzile. Hallelujah. Ningaplana discuss yonke into ingaye nje. Hallelujah, ingaye nje. Uye nje phambili. Imini engenza ukuthi. Hallelujah. Akakwazi ukuthi hayi mfundisi thina kade senza ukuthi noma kuyena owenza ukuthi, kodwa ithina senza ukuthi. Hallelujah.